Ewu. Omunye ubengeke enze imali engaka ngalowo msebenzi nje. Njengenhlala yenza ukuqola lamantombazana adla izambane likaPhondo. Ngiyomele ke ngijule ngithola inkece eningi kulophuna mndeni lo. Ebese ke ngiya phesheya. Ngo. Uzomele futhi ngithole esinye isincanakazana lapho esizoba yimi. Yebo. Le nkosazana izohlala eside isikhathi lesi la. Kodwa hayi nami. Uzohlala ebuhlungwini nasekungikhumbuleni. Sinqanda amathe sami. Uyazi ngikukhumbule kanjani? Bengiva ukukhumbula izwi lakhe limtoti. Kunjalo. Yebo njalo. Mengizwa iphimbo lakho ngizithola sengiphila kakhulu usuku lulapheka. Uzohlezi kulizwa lelizwi ngazo zonke izinsuku. Ngishade manje kuyaphuthuma. Oh kunjalo impela. Ngizinikekela uqobo lwami.